Okay guys, sanibona seThekwini la kuRussell bafethu, njengoba nibona la kwividiyo enginipostele yona la bafethu. Lana kuRussell nami anginaso kahle kahle istory esiphelele bafethu ukuthi kahle kahle kwenzakaleni la. But ke ngehlile ngayobuka nami njengawo wonke umuntu okhona lapha enimbonayo la kule video obukayo. Okay, kuleya moto leya emhlophe makuthi uyayibona leya emhlophe nje gagwe yizo zonke imoto lezi zamaphoyisa. Khona idumbu ezimbili lapha bafethu, amaPakistan amabili lapha. Engikuzwile ngifika lapha mina bafethu ngizwe ukuthi badubulana babanga indaba izitolo lezi abasisebenzisayo abadayisela kuzona, engathi umbango wezitolo njengamatekisi nje, into ecishe ifane naleyo ngokuchaza kwabantu engibaficile lapha. So isixakaxaka lesi nisibonayo ke bafethu, amaphoyisa la, umetro, isibhamu nje ngisizwe ngila phezulu efletini mina sathi bhabha nje kawu-5 bafethu. Then ngase ngehla ngishona khona, mangifika ngifica wonke umuntu uyakhala konakele kunjeya. Okay, anginaso bafethu istory esiphelele kahle kahle, anginalo futhi nolwazi oluphelele ukuthi kahle kahle kubangwani, but lo mbango lo engathi uphakathi kwezitolo. Ngale kokumosha isikhathi bafethu, ngicela ukuthi uyifollowe le account bafethu, subscribe kule channel, ulike, ucommente, sibe ndawonye nje bafethu ukuze ngizoni update ngezinto ezilandelayo. Ngiyabonga.